Ngoba nabantu abafani, impilo zethu nazo azifani. Khona umuntu okhonza umdali, bese omunye ukhonza imali. Kwabanye futhi impilo ifight, kwabanye abantu impilo imnandi. Bakhona abanjalo basobhala, bakhona banothando yiboka ba. Ngeke, mina ngeke, umuntu ukunyeza omunye umuntu ngeke. Vele, mina ngeke, ngithandela imali yami ngcono sekele. Akhona amakhosha zakhona, ngitshela ngowami mama ngabona. Zikhona nithi sezikhona, ngitshela ngowami ubaba ngabona. Never mind. Ufuna ungathini yini nizokhosi Thoma. ngithi njani ngifuna ukuthatha. Ngikhosi. Akathandi enough. Akathandi enough na. Manje ngenze njani? Ungazongena. Akunoma uthathele imali lokuya ngayinyanga nihambe ufuna umsebenzi. Wena nje uma uzofuna lo shukela nyana wakho lo ungasebenza. Ngazile ukuthi uzongibalela wena. Ngiyakubala ngoba nohlula ushukela nyana we-30 rand. Ninawe lethani safunda isikole mosibozo uzodla ngithini mina. Into akudala kanje. Nami ngidala ngibolakana nawe impahla la ngokotela ngo6 o'clock ekuseni. Mara Choma man. Choma ngumse kanjani? Obsessed. That's what it is. Yeah, I'm obsessed. Wow. Ayakho awujudge wena. Uzongidina neAmanda. Futhi asiphume nje lapho ngicela uthele ushukela. Hayi nedama wena. Hayi. Otherwise right now. I'm right mzala shema kunenye. Wena Aphileka khona yazi. Nalo shukela lo mncane ungiphelela si. Thela. Athi uyangilawula nje ushukela. Thela. Thatha. Ngaze ngishise nale mpapho. Ngiyabonga shema. Hayi. Ngiyabonga. Sokhuluma ke. Awuthi ngiphume phela. Lemisinwele bangaze bambone manje. Hey, nawe. Ngabe uhlanya nje sengaze ngishande. Kodwa ngiyohlale wazi ukuthi noma ngashada wena ufuna wami. Angithi ngiyabika Vete. Imdanima, vete. Vete mawame. Ngama vete. Vete. Ngishapho wena. Ngiyaphila ngicela ukuthi ungiphe ama-veg Yabona le. Masiyabona le fresh le. ngiyayibona Abona awami ama-veg athenga. but ama-1 Joba. Ayi wena Yabo. Hey, man. Yabona mawuphotshena kaunda so ngathi yileyo ye uwelo azilapho mina ngicela uyinteleke ne-carrots le
support ne. Okay. Kodwa ngiyangikopha yini ngoba sithatha 20 rand yami. Mawona uyakolota wena. Ikolota kanjani? Hayi man, hey. Kanjani? Chapu. Hello. Sesizokubona lesophila esikhulume ethi ngiyopheka fast. Wazwana noNkulunkulu wakho ukuthi uthengelani kubo mahope. Bye bye. Hayibo phela naku badinga support nje. Hayibo ngicala. Ay sharp sokhuluma sokhuluma ku WhatsApp ke. Sharp. Ufuna ibeti. Hayi wena ungazongidina. Umngani wakho. Hey. Zala nabana labantu enithenga kubo. Behlekisa shame nkosami. Lungisi cabanga ke seqalileke ke usimanje ngenjalo bandithu ke kwethu. Lungisi ngikhuluma nawe. Babe. Lungisi. Mlu. Kwenze njani sithando sami? Wena khuluma nawe, come on. Like why unguncu mfethu? Wena sikhe. Lungisi kwenzakalani ngawe? Wena ucabanga ukuthi angibonanga bobhizi lokuhleka Bengibhizi nobani? umfana wamaveji. Like you mean that guy? You mean like umapaniki? Kwenze njani? Wena emva kwayo yonke into esengikenzeleyo. Lungisi, ngizeni sana sami? Awuthiya. Yazi bengikuthanda Amanda. Ngithi mina nawe soba nabantwana. Kanti ngisli. Emva kwayo yonke into esesidlule kuyo. I don't know why are you behaving like this towards me? I mean, now we've been together since from high school and recently still it seems like asafuna into ekuhlanganisa nami, and now you have turned into ibhube singalazi. Where is that umlungisi that I know? It's so hard. Kunzima ukuba yini? Wena usifele man. Angitshela lento le yeso. Ngisifele kanjani? Ibe ngisifele bengiyangibhizi ngilala nawe ekamereni lethu. Come on. Ungazongirasela wena yeso. Ungazongihlanyisa wena. Ufuna ukukhuluma nawe kanjani mlungisi? Ungazongihlanyisa wena yeso. Yalela la. Ulokubhizi uhleka nalomfana kumnandi. Alokathi babe, alokathi. Bengithengela wena amaveji, kade sayithanda ububundu nenkukhu. Ubuntu amasilva man. Why manje? Ngiyakthanda mfethu. Uthanda. Ngiyakuthanda. Mlungisi. Ngicela wazi ukuthi sami. Ngiyakudinga. Musa! Futhi awuvuke lapho wena bastard. Amanda.
Kasi you feel cast igcwela amabhadi estradini uyavaleleka agcwela amakwali maziwa abantu baveza ama-fakes manje abakuthandi but no worries phuza imali yami sazoba mnandi ufuna ukuyeka konke phansi you only live once the life is different ekasi ubuhlungu nobumnandi but it's okay ungithola ngiphethe izinja zami hey yivurva usithola sibhize emakhoneni on a Saturday usithola sibhize ematshwaleni ngeSunday vuka abazali kiwe Hawu nagogo msuni kanyoko. Yakho kwani minjani? Gogo nyoko. Awakhothi umhlangano wethu wakusasa manje. Ngikhohle boy. Ngarivali kokwani masitha. Kumbe kutaba nankinga yengwani. Asi mfana kagogo. Kuzokusiza ukuthi ubuyele kuleya team lakho. Ufutheke la. Ubani? Ungijuluka. Gogo. Abangibizi mina. Ungozi fomahali. Into engiyenzayo ukubulala, ngiphile futhi ngegazi labantu. Futhi ukuqeda manje njengamaqedasi ngiyengisabe. Takudlaya sesukangari nchuma sithi. Ngizibuza ukuthi kanjani ngoba kusasa sinenhlangano. Oh, one thing. Kuzokusiza ukuthi uthathe lokho. Njengesipho sakho. Ngoba kusasa kovutha umlilo. eWhite House ungakhohlwa gogo yeso. Yakho kwani. Angibheki kanjalo wena ndoda yeso. Easy boys, easy. Hey. Easy boy. Easy. Wena lokuchubeka kodwa nakho kwani lo. Ngakudlaya usitha mfana. Hey, easy boy. Easy. Ukusiza ukusihlanyisa, uphethe ibhubezi la. Gogo. Mandiwa ku ri ne mali. Uyangazi ukuthi ngubani? Angazi. Ngungozi. Angazi mangabe. Insizwa yenkafula kufa. Kunengonogono la endlebeni zakho. Uthi angisiphetha ngisibhamu sami namhla ngabe ngiyaxhumisa lento yakho. Mamela ke, angithi sila ngendaba yebusiness. Ngizokupha ini? Deal. Uzophuma ukuthi uyayithatha noma nyamemeza. Ngizokupha i30%. Yala. Orange farm. Angeke. Yimi ngithengisa isitafu. Mhlaba kababa lo. Emaphupheni. Ngiyazibuza ukuthi kuzoba njani mangabe indodakazi yakababakho iyazi ukuthi wena ubulali ubaba wayo. Ngamfaka ubaba kulento. Ngifuna ukuyazi ukuthi kuzoba njani. Okay. 40%. Kokungamfaka ubaba kulento. Uyayithatha noma cha? Awicabangi. Eyami le Orange Farm. This area is mine.
not yours. ukuthi angiyiphetha ngikafla kufa yami. Ngikafla kufa. Ngabe manje Salibona. Oh, another thing. Eish man, nginespan for wena. Ngithi manje awusasenawo ama-business. So ngithi, how about uzokhipha ugogo ngoba uyayazi ukuthi ugogo uphathwa isithukuthezi. Uzokhipha ugogo isithukuthezi endlini. gogo. Uma ubambe ngama love handles umuthi isintapelo. Jesu. Gogo. Angi-operate ngento encane. Uzoyi-operate. Ungibhekisise mama. Ungangibheka ujahile. Ngiyakubheka. Niyazi ukuthi lokuhlaba wonke uyangihlorifya. Ukubulala ndakuhlaya wena wasithi. Kuthi ukhulume ngobaba. Engambulalanga. Eba, kambani, bengizolanda USB, igazi. Awubonanga next. Ngizawoka. Bheka, ukuze sikhulume. Uyimali masozenza umfazi. Ngavela ikambani negazi ka. Afithu. Asi. Dali floor. Iflow plan ka. Mfana. Enhle kanye ngibulela, yabo. Ubulele bani mlutho? Mfana. Azohamana mfana. Efika usibheka, wena sa. Wena. Bheka, tathela la mina nje. Into iphelela kimi nawe yeso. Ngizokuthi nthini sibani. Sithe uzutshela abantu uzongibona. Fuck off. Okokota you shit. Asikwakho la wena damn it.
Bazongihlanyisa wena. Se! Ushayelele le moto wena. Ngijahile. And ngicela ukuthi masifike endlini uthathe le stuff lesi sinala ibhotini usidelive man. Okay. Ukuba slow man, damn it. Hini yakusinda le moto. And then hini ngalo. Easy. Indodana yami le. Uzongivulela. Awusheshe. Shesha man, damn it. So hambe ngathi ufaka amahili. Ungakhohlwa. Thatha lesi stuff lesi esila emotweni usidelive. Uhlala nama-drugs endlini. And then uyafika kwami sowuvulana nama-roller door. Yini wena? Wazozenza isithunzela kwami. Khuluma. Mina ngisecela ukungithusa manje. Awukhulumi. Awufale ungakatsho na shit. Yini wena? Mlungisi. Uyayazi inkinga somdalele yona. Uyazi ukuthi ngihlonipheke kanjani emphakathini? Bazothini mase bathola ukuthi ungibulali wena? Mabe kuyiphutha. Bakuyiphutha lamasimba. Iphutha lento yenze lapha. Wena uzama ukudilika stuff man. Shit. Yananyisa. Cela ukuthi ube yindoda. Cela ubheke lakho sana. Ngoba hayi lo yamfana lo ya. Uzokugijimisa. Enizokuthola. Mara mama yamasimba. Manje ngicongisi. Uhambe. Shit. Hamba before ujuluka. Bengithi awufani noyihlo. Mama. Awube wena se. Uti. Tolmela. Wait. Abombona. Ngirasela kuhle. Hawu, wasuqaswa ngaka. Amanda ngiyamtexta. Angiphenduli, ngamfonela angiphenduli. But then ngamsendela message ukuthi ngikhumbulile ngazi. Ukambona? Angiphendula. Uthini kimi kuhle? Hey. Okay, ngiyabona. Okay. Ciao.
Posa. Posa kana ntek. Posa kana posa. Futhi sama ngohlehle. Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini? Oh, ngiyabuza ufuna ukuthini? Ngiyotheresa baba. Yeah. Wait, ufuna ukwenza? Ufuna ukuthini? Bulala lezo thaka. Yeah, ngiyabuza phela. Ngiyabuza phela. Yeah. Ngiyezwa phela. Yeah. Sibali. Sibali ukhiye umnyango uyayivulekela Sibali. Sibali. Hey, Sibali. Ngithe namhlanje since ngifonela ingane yasekhaya Sibali. Ecingweni ngimtholi enakuyona into ejwayele ukwenzeka Sibali. Phela lela izibulo lika baba Sibali. Ngifuna nje ukuxoxa nalo kodwa ngimtholi Sibali. Hey Sibali, azi ingane yasesha. Azu Amanda Sibali. Sibali wangengiza ukhuluma into nje straight Sibali. Ngijahile izingane zingilindile ngiyindoda eyingozi. Sibali hawo. Since aphume noSimani. Sibangele. Hey, kodwa ujwayele ukusho ukuthi hayi akunankinga Sibali. Hey Sibali. Sibali yini lesekhanda Sibali? Esekhanda. Sibali uyazi ngiyindoda ephila ngegazi Sibali. Ngiphefumula lona ngiyayazi lento Sibali. Yini lesekhanda Sibali? Hayi Sibali nawe hayi. Angazi. Hayi kodwa Sibali ngoba vele ngijahile Sibali. Futhi ingane zingilendile. Ngifuna nje mangabuya Sibali because uhlala la ekhaya. Umtshele nje ukuthi bengimfuna Sibali yabona kukhulele nesicoko ingane encane Sibali. Kasala nikubona Sibali. Sure Sibali. Amanda uphendule tu kunini kanti? Awuye ukuba selfish wena ungeke tu. Wena ngiphethe into singazi. Ngicela ukuthi ayikufuni Msenzo yini inkinga yakho? Ngiyazi manje khona into esingazi. Amanda ngiqiniso lekuseni. Ngaze ngibuza ngumuntu ohlala la. Ngithi ngiya-check yena khona manje. Yo ini? Ngidlela isikhathi. Bheka ntwana. Shuthi mina izolo mangifika mina ngabo 7 ngithole uMnja akorobikazi and uthi ngibulele uAmanda mawungangikholwa wena ngicabanga ukuthi ngiyashela hayi sala sisimaqotelile. Efuthe kwena suka lapho kuzokushayisa. Yebo nalo kushaya sibanga kodwa kushaya sibanga. Ndomuntu angazi yes. Indoda.
Listen. I'm going to bed. What's your thing over there? It's fine, Papa. To come on, I'm done. Marangas next. Dude. Akazinto thangalo. Mfethu ukuthi namuhlangana samajida ngisinganinga ngisikanga ngitholi isibali yazo. Ngisonto yona indaba yaphuza utshwala. Nawe mama sinawa. Angizonithengela ningawa. Angisungozi phumana. Ngawani kusuku umaswati. Relax man. Mana mina ngiyantshela ukuthi ngiyingozi. Ngawari bo mama sizonithengela lezi zinto ezincane manje. Ngozi awukhalelanga ukulala emabeleni. Uzihamba nami ngikumbala. Sengingwani zobona. Lapha mbabantu. Yini inkinga yakho khokho? Inkinga yini? Loyo yena. Ufuna umntana kithi uyumtshele. Ingane yami Nkosi. Usungipulalela ingane wena. Esipula. Sponsor lapha. Ufunani nakhokho wena? Nkosi tele ingane yami. Nkosi ngiphi ingane yami? Ingane yami Nkosi. Baba. Makoko. Mami kancane. No esipholisa pasiyadura. Ningaqithi igazi elingenacala kule ndawo. Ningalandeleli abanye onkulunkulu ukuba nilimali. Ngiyakonakisa kule ndawo ezweni engalunika uyihlo kusukela endulo kuze kube phakade. Ingakho ngithi impilo yami isibophezelo. Ngitshela ngo wami mama ngabona sikho